Awu, sanibonani wengane zakwethu ngibingelele. Hheyi, wabafowethu engicabanga ukuthi abaningi bayizwile le y'daba. Ya, bayizwile abaningi. Kuthiwa lo mdlali lona-ke, umdlali we-Stellenbosch, oyi-defender le-Stellenbosch esemgangathweni nje ophezulu impela, okuwuThabo Molisane, uma ngicabanga igama lakhe ngilibisa kahle. Kuthiwa lo mdlali-ke lona kuthi ufuna ukuyishiya i-Stellenbosch. NgoJanuwari nje ngathi-ke lo mfana omdala engabonakala egijima lapha kwi-Glamour Boys, okuyi-Kaizer Chiefs-ke abafana bokuthiwa noXolo abangazi. Kuthiwa lo mfana ufuna ukuyishiya. Ngathi uzohamba laphana ku-Stellenbosch ayoba laphana, azoya lapha kwi-Kaizer Chiefs ngoJanuwari kanje. So umbuzo khona-ke kimi nakwabanye-ke engicabanga ukuthi ababuka ibhola, engicabanga ukuthi mina angiyiboni engasinikeza anything lo mfana lona ngoba laphana thina sigcwele, sigcwele kakhulu lapha emuva. Ngoba phela emuva thina sinomsimangu, sinomigwele, sinoKwinika, sinoMakhathi, sibaningi kakhulu bafowethu, sibaningi, sinoDoki. Hhayi, ngoba futhi bathi ubuye udlale unamba two. Engicabanga ukuthi kunamba two akadlali unamba two lo ofunwa yila bantu be-Chiefs abakhona njengamanje o-coach be-Chiefs, lo okuthiwa uya-overlap-a. Udlala lo two lo omayo lo mjida lo ohlala emuva kuthiwa uyamaka kuphela, uklina ibhola kuphela, ya. So udlala lo two leyo ku-two sinomonyana, sino-Froster, sino-Solomon, nakhona kugcwele futhi, yabona, kugcwele futhi. Engicabanga ukuthi eyi mina i-Chiefs angifisi ukuthi imsayine ngoba sobe sesimbulalela ibhola umfana, asishodi ndawo. Bekuyoba ngcono uma kuthiwa-ke umfana omdala uyakwazi-ke ukukhonvetheka ayoba i-C_D_M, ya. Ngoba kwi-C_D_M siyashoda-shoda-ke laphana ngoba umthetho, hhayi, ukhompyutha yedwa, udlala yedwa umthetho, yabo. Mhlampe uma kuwukuthi uyakwazi ukukhonvetheka to C_D_M, ya, bekungaba i-idea e-right-ke leyo. Mara not ama-centre back, a-centre back futhi sigcwele, angifuni ukuqamba amanga and sigcwele nje badlala kahle. Asigcwele nje ukuthi bayavuza, sigcwele nje ukuthi abafana abadala bayibambile kahle kakhulu. So hhayi, angicabangi ukuthi une-space kwi-Chiefs umjida. Kodwa singaziyo, mhlawumbe khona abazohamba ngoba kuJanuwari sozwa khona, yabo, sozwa khona ngoJanuwari. Kodwa nje hhayi, yena umnandi umfana, ibhola uyalazi, u-comfortable ebhola, iyafana nje ne-Chiefs vele la badlali abakhona njengamanje, yabo. So eish, yena umfana umnandi, nisale kahle.